Sekuyisikhathi sezivivinyo zokuphela konyaka. Abafundi kulo lonke leli balangazelele ukukhushulelwa emabangeni alandelayo. Abaningi bathi unyaka u2021 awuzange ube unyaka olula ekufundeni njengoba abanye bengazange baliqede uhlelo lwabo lwemfundo ngenxa yohlelo lokungena ngokushintshana ezikoleni. Usurprise Mnisi ongumfundi ka-grade 9 uthi ukungena isonto elilodwa uphinde uhlale ekhaya elinye isonto kube nomthelela ongemuhle ekufundeni. I'm worried because asizi esikoleni every day and I was attend every day. Sifunda lokho nalokho asiqede yonke syllabus. And ngiworried ngobe mangifika mhlambe ku matric ezinye izinto angeke ngizazi ngobe attend every day. Umnisi ungomunye wabafundi abazobhala izivivinyo zokuhlolwa okulawulwayo. Umnyango wemfundo yesisekelo uthi njengoba izikole zisemazingeni ehlukene ngokuqeda uhlelo lwemfundo isyllabus, abaphathi besikole kuzofanele babheke ukuthi abafundi bazobhala izivivinyo zokuphela konyaka noma bazobhala izivivinyo zokuhlolwa okulawulwayo ukuze bakwazi ukudluliselwa emabangeni alandelayo. So those schools were able to cover the curriculum and they could proceed with the full-scale exams, but the department has advised all schools to use controlled tests, which are similar in nature in terms of the assessment regime. Njengoba unyaka u2021 usugoqwa, ikhomishana yamalungelo abantu isizokalisa ukungeneliseki ngokuqhubeka kokushintshashintshana kwezikhathi zokufunda nokuletha ingcindezi enkulu emfundweni. The Commission therefore agrees with the Ministerial Advisory Committee that all primary schools should open at full capacity. To this end, we have written to the Ministers of Basic Education, Health and Cooperative Governance and Traditional Affairs to request an urgent meeting to discuss the termination of rotation in primary schools. Ngale nje kokubhunga kokungena ngokushintshana ezikoleni, ikhomishana yamalungelo abantu ithi izophinde ibhunge nangokubuya ngokugcwele kwabafundi ezikoleni.